sikhuleke ugunyaza uNkulunkulu ngomoya ukuthi angelelele izinto ezimenze semhlabeni. Khumbula uNkulunkulu ngumoya, right? Ungumoya. uNkulunkulu ngumoya. John Evangelho John chapter 4 verse 24. uNkulunkulu ngumoya. Okay? Now, abantu abanegunya namhlabeni abantu abanomzimba, umoya nomzimba. Mina na wonke umuntu onemzimba onesihlabathi. Isihlabathi senza umzimba wesihlabathi. Isihlabathi phakathi kuso kunomoya oneke isihlabathi ukuphila. Ibona abantu abanegunya la. So omunye umoya ongenamzimba onje kumele ucele kumoya ngoNkulunkulu noma eminye imimoya njengoba abantu bacela kweminye imimoya ukuthi ibasize. Imoya ihlukile, uNkulunkulu nayo ungumoya. Bese kukhona eminye imimoya. Amen. Mangithi imoya ngitsebenzisa nje igama eligeneral. Imimoya ngisho noma ngithi omoya, khona omoya abahle, ingelosi zingomoya ngakhohle. Khona abantu abakhonza ingelosi zingomoya. Amen. Amen. Baningi kakhulukazi insuku esiphila kuzo, the lot of ukhona lokuningi. Labanye abantu abathi bavakashela uJesu ufike wathi Jese athi bavakashele imimoya ezithatha isimo sika Jesu. Ngazi kufika uJesu omnyama nomhlophe ngoba nalapho kune debate ukuthi benjani. Yabo? But bafike ingelosi omoya. Yezwa? So uNkulunkulu uzangenelele esibenza namhlabeni endabeni zabantu. Angene kwindaba zama-tenant. A-landlord. A-landlord. A-landlord, nazi ukuthi operation dalilisa ngithi. Umastende, akakazi vele afika nje angene. Ngambophisa, umastende uhlala kwakhe, urenta kuye. Uma ngavela afika, avela angene, angacela ngakungena. Ungamgunyaza, ungamvulelanga. Wena ungambophisa umastende wakho, niyakwazi lokho? uNkulunkulu ke umastende. Wena uhlala kaNkulunkulu endaweni kaNkulunkulu emhlabeni kumele umgunyaze ukuthi angenelele kuphi ezintweni ezinene zala kuphi emhlabeni. You can even do it uwenze omunye umuntu. That's why umnxusa yiko ukukhulekela abanye abantu. Yabo? Ngisasho ukuthi ngelation amaphusheni seyisikhathi abantu abangana ngaphandle komuntu ngisho ngoba umuntu befuna ukuhamba vele, ufuna ukuhamba ekuthobeni. Khona abantu vele abafuna abahamba ekuthongweni ngoba befuna. Khona abanye nje khona kwabo kulapho nje. Bese khona abantu abahamba ekuthongweni ngoba bebuthakathaka ngokukamoya. Umoya wabo ibuthakathaka. Bese ndisebona bangasindiswana. Abanye it's because yazi khona abantu abangana umuntu obakhulekelayo. Yakwazi lokho. Kulula bashaya izinto ukuhlasela kamoya. Thakathi into kanjalo yabo. Kulula nje ukuthi imoya bahlasele bathole ngoba akekho umuntu obakhulekelayo. Abana mama okhuleka, abana sihlobo esindisiwe, abana mama osindisiwe njengabo, abana umuntu abamaziyo ngabakhulekela. In terms of into abavikela mhlawumbe ehlasela noma kuthiwa bona bazana uNkulunkulu abakhulela uNkulunkulu akunalutho. Uyobona ukuthi khona abantu abangakhuleki but ke babe nesimo esicishe sibalimaza bathi basinde. Someone it's either indaba esuka ukuthi khona umkhulekele noma nasegazini nasekhaya. Those things also flow. Ukhumbule phela uma abazali bakho benza kahle nawe uyo benefit. Kodwa ibusiso ozitholayo ngokuthi abantu bakhonza uNkulunkulu babaza bathembe uNkulunkulu bamphilela uNkulunkulu. Ukhona ibusiso that ezothola ingane abazukulu nezizukulwane